Uyabona ke njengamanje konakele ngendlela eyisimanga la emsakazweni wakho eKadla FM mothatha ubheka ukuthi uyabukisisa ngendlela kuyiyona imizuzu njengamanje khomba ukuthi ke mbili libumbela ke ihora ke le10 namhlanje ngendlela ke ekuyiyona njengoba ke izinto ke zimnandi ngendlela eyisimanga la emsakazweni wakho iKadla FM sibiva njengamanje ke singena ke phezulu kohlelo lokuthi ke siyaqhubeka siyakhuluma kade sikhuluma ke nensizwa la amancwane ke amahle njengamanje ke sesiphethe ke uAli ke umfoka Mgube. Kunjalo kabe kunjalo ngempela ke sibonga nje kakhulu ke isizathu esinazo le studio kanti ke ingoma lapha phambili okwayizwa lapha uzwe ngempela ke la umuhle umfoka ukhuzwa ngempela ke nayo ke insizwa ngempela ke esakhothama kodwa ke njengamanje ke sishona ke phansi le kwamaphumulo sithula ke lapha ngempela ke ubaba uAli ngempela sithi hapapa sithi fire la ngempela ke usekhona ngempela ke la emoyeni sithathe ke ithuba esixhumana naye njengamanje sithi ngababalali bayamuza ngapha ekhaya sanibona baba. Kuyaphileka baba sicela kuwe nathi. Nakho ke baba siyakubemukela nje kakhulu la kwiNkandla FM mhlawumbe abantu abaningi njengamanje sibatshenile ukuthi cha ke hayi sinaye ngempela ke umfoka Ntukusephi mhlawumbe nje iaddress nje baba kuze nabantu ngempela ke bezoza ukuthi cha usukhona ngempela usufikile usudwadlile usukhona la emsakazweni. Ya ukuthi eyakithi number 38 ulaka sesakho njengemvulo eKali umfoka Mgube iphela wethu ngobushendo babishela ukuthi bake edasobika ukule mkhonto ngethele moto usenza njalo ke lamaphumulo la ngibuya khona phezulu eshaya moya imathi lo kajodingo nje ngumasikhulu iphumela nomkhulu kodwa ngemva kwagcina zomthakathi papa rite papa fire wayisho lethu Ali Madoda Hello madalo phethe magic madoda Wavela washintsha wamusha ngempela ngicabanga ukuthi abantu njengamanje ke sibiva sebezwile ke na kanjani ukuthi ngempela ke sihamba ngempela negeza la kwaMgube ngempela ke ubaba uAli ke umfoka Mgube la emsakazweni wakho iNkandla FM njengalokho ke simphethe ke mhlambe ke sizozama ukubheka indaba lapha ke eMgube ukuthi ke uma sikhuluma ngoMgube sikhuluma ke ngempela ke ngoAli insizwe kade ke yabakhona emculweni kaMaskandi kusukela kusaziwa ama SAP kuphela igeza laMgube lingabikho. Yeah. Manje la ke lapha ke kune single track engifuna ukuthi ke sikhulume ke ikakhulukazi ke ngaphezulu kwayo ephumile mhlambe ke njengamaciko kaMaskandi njengoba ke kusakhishwa ama single track mhlambe ke umsebenzi kaAli singawulindela nini? Kunokuphazama khona lapho umsakazi wami
kahle thina njengeqembu lama-FAP sikhiphe i-album ephelele eney'ngoma eziwu-16 lenziwe ukuthi ngithengisa kuma-digital stores ngoba ngalesi simo esikhona ezweni asikwazi ukuba nama-CD ngenxa yokuthi iy'ndawo ey'ningi esisebenzisa ukwenza ama-CD ivaliwe kodwa kahle lethu iphumile nje yonke ngoba i-album i-album ephelele isihloko sithi iveze abantu abaningi nje banazo ingoma zethu bayithulile lapha kuma-digital stores kodwa isimo masesi-right sisilawulela ama-CD futhi sizophinda sizame ukuthi nawo atholakale kodwa nje lapha kuma-digital stores masibuka khona ihamba nje kahle kakhulu iyabhebhetheka impela ngale ndlela le engeke ngakwazi ngisho ukuyichaza ngendlela egijima ngakhona abantu-ke bachazekile ngempela ama-FAP kulo nyaka basho futhi ukuthi izinga alikhuphule kakhulu mhlambe nje futhi njengoba wena ukhuluma ngesingeli wenziwa ukuthi ngoba kunale ngoma le egame kakhulu ethi isathanism kodwa kahle asikhiphile yona yodwa ingoma nje ziwu-16 i-album ephelele futhi iyashisa nje kakhulu abantu bengakwazi ukuyisitholela wona lapha kuma-digital stores okwamanje kodwa mangabe seku-right futhi bazokwazi ukuphinda beyifuthe ey'tolo kodwa nabo-musicers kanjalo. Baba Mgube siyazi kakhulu ukuthi kampela ke kudala wayibamba la emculweni njengamanje ngicabanga ukuthi mhlawumbe ke nama 2000 la ngampela ke azalwe manje akufice vele ukuvele ukuloshoni futhi ke uhamba nawo vele ke loshoni wesimanje manje nakudala futhi nakhona siyakwazi ukuthi mfethu wake wayibhula futhi ke ezakho nababhemu futhi nabo ubukhombana nabo mhlawumbe ke ufike nini kwezomculo mhlawumbe ke nanokuthi ke yini le exercise itheni mhlawumbe namhlanje silokhu sikubona umeli igama lakho salokhu nje ngampela ke liphambili. Emculweni ngifike kumaskandi nje ngifike ngo-2001 noma ke mhlambe eminyakeni emibili engaphambi ka-2001 ngaba kolunye uhlobo lomculo lo womgcobanyawo khona elinye iqembu engangicula kilo kwakuthiwa abadobi babantu kodwa ngokuthi ubizo lami elalivele lukumaskandi kwahamba-ke ngakwazi ukubuye ngishintshe ngingene ngakumaskandi i-album yami yokuqala ngayikhipha ngo-2001 yama-FAP esisuke sasithi intandane kusukela lapho-ke ngakhuphuka njalo kwathi neminyaka yaboma-2004 aqala ngenza i-album ye-10 Triple 1 oMaqondana ngakhona futhi kwanganjalo nje yahamba kahle kakhulu kwaya ngokulokhu ngikhula njalo masani ngo-2007 abantu bangicela ukuthi ake ngenze futhi elinye iqembu ngoba babethanda mhlambe mangabe ngiyibhekisisa nje ngithi ngiyegezala kaMgube ngoba bengiyensizwa kakhulukazi ebikuthanda kakhulu ukugeza njengoba namanje ngisakuthanda nje namanje ukugeza yingakho nje nihla ngigubhi akulula ukuthi mangabe umuntu oyithandayo usheshe uguga ngoba uyayithelana ingane izinto ezithayo baningi kakhulu asebegugile abasemva kwabo ngoba behluleka ukuyiqhelelanisa nezinto ezifanayo mangabe uyensizwa nje akwena okokuqala ukugada uphendula umbuzo wakho ukuthi ngenzakala ukuthi ndihleze kuyile nto engiyiyona kusuka kule yaminyaka ngoba mangithi ngiyabala ngicabanga ukuthi sekuyi-20 years manje ngikhona ngizamaskandi kodwa ilokhu ngimile igama lami liphezulu abantu bowujabulela umculo wami abantu bejabulela nje ukubona u-Ali Mgube lokho kwenziwa ukuthi umuntu oyinakile kakhulu angihlanganise nezinto mhlambe eziphume ebeleni ezifana mhlambe nezinto engangenza ngisuke esitayeleni kusona ngisuke emehlweni abantu ngisuke esithandelwa abantu ukuqala nje yikho ukuyithanda ukwenza ukuthi abantu bengakhohlwa yimina bese kuzoba-ke ingoma yami bese kuzoba futhi ukusondelana nabantu ngoba ukuthi ngaqala ukucula eminyakeni ewu-20 edlule lokho chaza ukuthi angingasondeli kubantu ukuze abantu ngihleze ngibazi ukuthi njengamanje yini abayithanda kakhulu lokho kungisiza kakhulu ekuthenini umculo wami ungabhubhi ngoba ukuhlezi uphakathi kwabantu kukwenza ubazi abantu ukuthi njengamanje yini abasathathele ngaliyo nawe uhambe nabo bengabhukeli ngoba njengoba sicula nje siculela bona abantu so kuyasiza kakhulu ukuthi sondelane nabantu ukuze abantu bazi ukuthi mhlambe kule minyaka mhlambe nje ngikhulume nje ne-5 years mina ngiyakhona ukubakala abantu ukuthi kule 5 years abantu bahamba nani nami iphinde idlule lo 5 years kungena enye 5 years ngiphinde futhi ngibakala abantu ukuthi kule 5 years abantu bahamba nani ngiphinde ngihambe nabo so lokho kuyangisiza kakhulu ukuthi njengoba lokhu ngaqala ukucula ngo-2001 ngasibamba isitayela lapho ngo-2001 bashintsha abantu baba yenye into ngashintsha nabo baphinde bashintsha nami ngashintsha nabo yingakho kumanje ngisesematheni ngisesemehlweni abantu namanje ngisebenza kakhulu lokho futhi ngisazoqhubeka ngikwenza njengoba ngikwenza ngoba
ukwenza umculo wami ungaphuphi nami futhi ngingaphuphi ngingakhohlakali ubani so nje ingakho nje namanje mangithi kaparipe papa abantu bayazi nami ngiyabazi. Yeah. Okay, ngifuna ukubheka la ikakhulukazi ke kubaba uMgube kumnandi ke ukukhuluma ke nabantu ke sebekhulile nasebemkatshubomvu ngoba okuningi sibiva bayakhava imibuzo isheshe ngempela ke ifunele nganeno okuningi bayakhava mabesuke bekhuluma uyabona manje ke ngifuna ukubheka la ukuthi ke mhlambe ke uMgube njengomuntu osenesikhathi eside esemculweni mhlambe usathembisa ukuthi ke emculweni impela iminyaka isekhona manje jase phansi ensimini ngempela kuse Alex agida makuthwasa ngoba abanye abantu ngenzeka omunye umuntu uthola ukuthi mhlawumbe usefuna ukubuya athatha umhlala phansi mhlawumbe endimeni zomculo nje uMgube usekhona impela nje. Hayi ukuthi mina emculweni ngisekhona kakhulu ngoba kahle umculo usangivumela ngingasho ukuthi umculo usengani iyo yonke leminyaka so nje ngisekhona kakhulu ngicabanga ukuthi ukukhumula amajoka emculweni njengamanje kungahlukumeza abantu abaningi kakhulu abakholelwa emculweni wami so njengomuntu oculela abantu owangena emculweni ngenxa yothando lokuculela abantu ngiyathembisa ukuthi emculweni ngisekhona noma ke abakhona amahemihemo ukuthi bese kuyi-album yami yokugcina le ebengiyikhipha manje ngonyaka ka-2020 no ngicela ukubacacisela abantu ukuthi akuzona zonke izinto mhlambe eziyofika kibo ziyiqiniso kuyenzeka ezinye mhlambe zifike kibo ziphendukezele yabo emculweni kaMaskandi ngisekhona kakhulu ngisazoyidudula futhi ke leminyaka isangivumela ukuthi nje yazi mangabe uwumuntu washeshe waduma abantu abaningi bakwazi mhlambe kukhona mhlambe abantu abakwazi 15 years ago besebancane bongakala nje umuntu owangazi 15 years ago mhlambe eqala ungaze na 5 years lo umuntu loyo ungaze njengomuntu omdala kakhulu kusenza ngabe usegugile kanti wenza ukuthi washeshe wangazi washwa kwazi.